Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sana nesithembu review kanizingane zesithembu konenye interview athi wabamsile kuyo njengoba sekufike ishow izingane zesithembu kahle kahle yena usewucoach. Ilana ke sokhuluma khona ngalento enhleleni eyizwa ukuba intandokazi ubani uyifave iqanda likababa nanani. Mina into engiyibukayo as ufix ukuthi kulento ukuthi ubaba umsele ku-coach sekufika isikhathi sokuthi lento ayakhayo wakha into engazuphela leya ku-TV noma ke ezoba nesikhathi eside. Usibindi amshe nayo ngoba usibindi usebambile ishow izingane zesithembu waze wadlula uSnake kodwa besibona ukuthi leya show kahle kahle ngeke izibhore mabengathatha uSnake bembeke ngaphambili ngoba uSnake ukhuluma izinto ezenza ukuthi abantu bekhulume, ukhuluma izinto ezenza ukuthi kuvukezeka abantu abaningi ngendlela ezahlukahlukene. Also ke i-storyline sikaSnake kunezinto eziningi abantu abazaziyo nangendlela ke ayiyona ezumntwana wentombazane ekhaya. Kanti makufika lamanye ama-siblings bandle sabazwela abantwana ngoba sisho ukuthi ababe ne-behavior ebhedayo ukuze bezotrenda. Angisho futhi ukuthi uSnake une-behavior ebhedayo kodwa ngithi i-storyline saSnake uyakhulumisa uSnake. uSnake ingane zakube engasayiboni kahle, uSnake nenkinga nabazali, uSnake singabuqondi ubudlelwane bakhe nabantwana bakhe. Kodwa manje ngoba ubaba umsele kuyimisele ngokuthi abantwana bakhe abaqhubeke ku-TV show uthatha usibindi ophambili yena uthi abantu bakhe abeze ku-TV. Singazi ukuthi i-agreement isuke ithini kodwa ngoba usibindi uvela nento ecishe ubaba wakhe evele naye uye-ke sekhulumisa kakhulu ngoba ngale kuthandwa nesithembu into eyenza ukuthi kukhulunywe yila makhosikazi aqhathaniswa from season 1 to season 7 to season 8 basaqhathaniswa behleli nje egcekeni elilodwa khona obukela leya show ethi omunye uyathakatha ingoba ubuka isithembu. Manje uma usibindi ezoletha ocishe okufana nesithembu yilokho kwenza ukuthi abantu abavukuzeke imizwa yabo beqhubeke bebuke le TV show ngoba lento eyenziwe usibindi inokukhuluma phakathi. Lento eyenziwe usibindi inokuthi mgxeke, inokuthi nemfundiso akanayo. Kanti lento usibindi eza nayo wakha isithombe sento ubaba wakhe anayo. Ngoba ke sekwazile ukuhlukanisa yilana ke sesibona ngathi kodwa usibindi indaba enakwe kakhulu kanti usibindi uyatrainwa ukuthi uthandwe nesithembu bayothi sebefike ko-season bani sobe sesibuka usibindi nabantwana bakhe nezingane zakubo. Sisazovelelwa khona kodwa ke siyikhethele phela ukuthi sithi hayibo le TV show yona ke kodwa ke sizoyinaka noma ibuye isicike. Siyikhethele kanje kangabe nokuthanda indaba usuke uyikhethele nje ungafiki usuthi hawu indaba zabantu njalo niyini ngaphandle kwabantu bamsele. Abantu bamsele bavele ku-TV thina sibaqambi nabanye futhi abavelayo njengoba bekhona nje obhuti Loyiso nobhuti Zwayi sebengenile ko-TV yibo sesilandela ukuthi bathini size siphume nokuthi hawu kwangathi umakoti wakuba abamthandi kahle sekubone ku-TV bese ngeke sikususele kwenye indawo ukuthi awubo kodwa bakithi lento kasebeyenza-ke ngumakoti kuzothiwani. Siyibone ngoba kunekhamera engena ekhaya labo. Ngathi leyo nto leyo singayisho ngaze siyimemezele kanjani siyigcizelele izakala ukuthi kufika ikhamera sabona umakoti kabhuti Loyiso. Yazi sayazi ukuthi indaba yabo ithini. Kodwa ngaphandle kwekhamera besilobu sisho lapha ku-Instagram sithi cute sibone izithombe. Manje ngoba ke akusezona izithombe sebeyakhuluma siza ukuthi indaba yabo ithini kufana ke nabakaMseleko. Kodwa ke yasibindi eyenza ukuthi yena esondezwe eduze kakhulu ingoba usibindi le TV show eyibhizinisi siyazi ukuthi kubukeka sengathi huyo ozolandela. Nangesikhathi futhi kuhlukaniswa ngokwama-roles kwathiwa usibindi uyobhekelela izinto zamabhizinisi nemali, uLwandle abhekelele ikhaya. Sabuye sayibuka lento ukuthi iyazwakalani kahle echaza uMseleko.
Yona iyezwakala kahle uma ungazuyithatha ngesithembu ngoba phela nemali eyenziwayo igcine ekhaya. Okusho ukuthi ulwandle ubhekelele yonke into, kanti usibindi ngapha uqhuba umsebenzi. Koda-ke uma usuyibuka ngesithembu ungasuke uyibuke ngokuthi, usibindi kusho ukuthi yena akaphatha izinto ezinemali, ulwandle elobe ethunya. Ususuke usuphethe umqondo wakho-ke wesithembu ngoba yonke imali igcina ekhaya. Obheka ikhaya kusho ukuthi umenenja yonke into. Koda-ke ibuke ngesithembu. Isithembu senza ukuthi uyibuke kanjani? Lona omunye uzophatha imali eningi, omunye asale, kanti chu. Sihlangabeza-ke u-Season 8 kuzona zonke izinto engiyikhulumayo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.